sikahle layizana likaJesu bese ngiza ngapha ngithi ngiyathoba kini baholi basekhombayo egameni likaJesu Kristu ngamandla abaholi abaphethe imfihlakalo egameni likaJesu bese bese ngibingelela indlu kaNkulunkulu okuyibandla likaNkulunkulu. Wawushilo usisi wami wathi malingekho ibandla abekho nabaholi. Jesus. Siyanrecognize ke nani bazalwane nibalulekile kakhulu. Siyabonga ukuthi nizile nathi nazo sixhasa osukwini namhlanje. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Ngoba nidele konke namhlanje. Nathi nizohlalela uNkulunkulu. Akuthi ukuphuma kwethu sonke la siphume ukhona Jesus. Namhlanje size ukuzokhuluma nabaholi. Sizokhuluma nabagcotshwa. Manje mina kimi kuye kwavuka igama le-favor bazalwane. Ukuthi namhlanje mama Masilela, mama Khadebe, namhlanje nithola umusa. Yabona nithole ifavor, yabona ifavor into efika ungayilindelanga nokuyilindela bese iyafika bese uyabonga ukuthi hey yazi ngiyengafavoreka la ukuthi ngize ngithole isimo esinje. Baningi abasifisayo lesikhundla elihleli kuso. Yikho ngithi nina ningabe favor nina. Yabona kuvuka uMaria naye ukawathola ifavor ngelinye ilanga ekhona amantombazana endaweni yakubo ngicabanga ukuthi nababahle bebekhona ukumdlula kodwa wafika umusa. Haleluya. Laphana athi ku1 lapha kuLuka athi ingilosi yafika kuMaria yathi ungesabi ngoba umusa namhlanje. Umusa namhlanje ufikile. Fikile namhlanje umusa. Enumusa njengoba ngisho ngithi awufikeli noma ubani. uDavid uke wathi mawufika umusa wathi impela okuhle nomusa kuyangathi. Nkosi. Wathi impela okuhle nomusa kuyangilandela manje mina ngizothi nenzela umusa. Ngoba umusa uvula lapho kuvalwe khona. Kusikuthi umusa namhlanje unithembile ngabayeni benu. Unithembile ngesizwe sonke. Hey Nkosi. Amen. Amen. Yabonga Nkosi. Manje uke wathi lapha kuzaga ithi ohlakaniphile uvula umlomo wakhe ngokuhlakanipha. Manje la ngiqonde khona ukuthi njengoba senihleli kulesikhundla enihleli kuso kufanele nicabangisise kahle before nikhuluma. Ngoba khumbulani bazalwane ukuthi niphethe abantu ba different characters. Yabona lesikhundla enisiphethe niphethe isikhundla esibhlungu ngoba niphethe abantu from different characters. Bakhona abeza vele bazofuna ukukutesta nje bafuna ukukutesta. So manje kuzonisiza endleleni yenu ukuthi ningabi abaholi bamavesi phela. Haleluya. Haleluya. Kufuneka kube khona iwisdom. Maphezu kwewisdom bese kube khona neknowledge. Ungabi spiritual only. Uthi noma yazi ube umama lo ongangeneki noma sebathi ayi namhlanje mama siyakumema siye ephathini asibalibani wena hayi awusayi unokuthi qualifier Jesus ngoba wena yaziyo ezinye izinto zizohlupha ngoba lapho
lapha ungene khona endleleni kufuneke ushintshe i-character ube nama-characters amaningi ukuthi makusenkonzweni uba spiritual mase bathi asiphume kanje nawe uyaphuma asikho isono zogcina ungazi nezinto zasemhlabeni bagcine badlale ngawe la bakushaya i-250 khona la babiza amagama ngoba wena yonke into uthi hayi mina ngiyilapho angiye ephathini asikho isono ephathini Usiphatha kwakho ephathini. kuyaba ukuthi wena uzweni wesiba kanjani nabomakhelwane bakho bazoze benze nomsebenzi awufuni nokwangisho nokuyovela ngoba wena hayi wena spiritual bona bakhona bazoyithathaphi indlela okumele bahambe ngayo if wena biza zonke izinto ufuna uyasanitizer uyaqhela thela ngamanzi ufuna i-holy water sokudingeka umama uma uzophatha ibandla ube nawo wonke ama-characters ujike mase kufanele kujike ngimthandile umama okhulumile la ukuthi hhayi ngempela izinto masezingahambi right kufanele vele ujike ubonakala ukuthi hayi vele la akusadlalwa kuyanje njengoba ngisho ngithi siphethe ama-characters amaningi emabandleni ethu ukhumbule ukuthi na ufika kukhona owakhula ekhaya lapho kuzalwa khona ezalwa umama nobaba uthole ukuthi vele lelo khaya lalikade line-order ukhona omunye wathola ukuthi wazalwa ekhaya kabomamakhe azange akhuliswe ngisho ubabakhe omunye wakhulisa ubabakhe nabafika la ilanguage abazoyikhuluma ayizukufana nangandlela ozokhuluma nayo ngabo ayizukufana ohlakaniphile futhi unkosikazi uyamesaba uNkulunkulu uyamesaba uNkulunkulu futhi wenza ngaso sonke isikhathi ukuthi noma ngabe umyeni wakhe kuthi uyaphuma kukhuleka yena kuqala ukuthi babahamba naye endleleni uyamtshela uNkulunkulu ukuthi mkhanyisele iba isibani endleleni ahamba kuyo akathi mayephuma sonewari ukuthi uyeka bathiliso ayiwanda ukuthi uyeka akasekwazi nokukhuluma ngisho nabantu nabomama besonto ngoba icala ekhuluma nabo wena ususpicious Jesus kanti wena ungawecebo likaNkulunkulu wena ukhethiwe wena ungawefavor wena Bela ukukhumbule lokho nikukhumbule lokho sishobana ukuthi nina ningabe favor kaNkulunkulu enye into engizonicebisa ngayo ukuthi njengoba nihleli kulesikhundla la nihamba khona nala nikhonza khona nizobona mosi ukuthi umuntu ongathi urecognize kakhulu kuba ngathi ubaba wena unqonywe wena vele wena upheka ubaba ekhaya umlungise kahle ekhaya makufika abandleni bakhohliwe banqoba ubaba kulungile konke lokho kulungile konke angithi Christmas iyakubaba wena uyazi ukuthi uzoyithola endlini nize ningalahlekelwa i-direction nize ningalahlekelwa and umama mawuphethe ibandla kunalento okufanele uyibheke kuba ngathi kuba khona i-favoritism fanele uyigade loo nto leyo ukuthi wena ubathitha kanjani abomama ohleli nabo akekho okufanele athole i-first preference ngoba mhlawumbe unemali maye ngathi uyakhuluma yena uzwakala kangcono lona ungaphethanga imali lona ungaphethanga impande yesono awusamuzi ngoba vele akazuke ukusiza Jesus so uya-avoida ngisho nama-gossips ungabi umama otholakala umholo utholakala shi ngaphakathi ezindabeni bathi hayi futhi naye khona banithi uma uyazi bathi hayi yena kanye uye wathi
njalo ngoba nina ningabomama befavor. Nina mntu afanele niyenze fanele nithembeke kuNkulunkulu. Nithembeke nakubayeni benu. Uyabona uRuthi uke wathembeka naye ngesinye isikhathi uke wathi umamazala wakhe ecabanga ukuthi uzomshiya wathi hayi uzungakhathazeki lapho uyakhona nami ngiyakhona lapho uyofela khona nami ngiyofela khona uNkulunkulu wakho uzaba uNkulunkulu wakho. So kulesikhundleni ingene kuso bazalwane ngiyazi ukuthi kudala nisihamba namhlanje niyaphakanyiswa officially ngizothi kulesikhundleni eningena kuso nize ningamshiyi uNkulunkulu nize ningamtheli ngehlazo nithembeke kuba yeni benu nithembe ngisho yabona mangithi umfazi owise uzokwazi nokubona nala ebandleni ukuthi bakhona basalwane bakhona laba obabona ngathi bathembekile yeneliswa yilabo nabo. Sisho leyo into ukuthi ufuna unakho uNkulunkulu la kubekele khona wena ufuna nokwabanye yaneliswa yilokho nako ngoba lokho nako uyiko kufuneka ukuthathe ukugcine ngoba bancane abantu abathembekile ngesikhathi samanje bancane kakhulu abantu abathembekile mawubatholile abathembekile bagcine uhlale nabo uzungabaqunuli. Yilokho ke bazalwane engiphethe ngiyabona umama wami ukuthi sekayasukuma ukuthi sengithathe isikhathi eside. Alright enye ngizogcina sengizohlala phansi kufanele nikufunde kunye ukuthi mawumama ophethe mawungatholakala wenza konke. Nakho ungatholakala wenza konke ukhona. Usemabhodweni ukhona. Useyimalini ukhona. Wenza i-shopping list uwe. I dedicate bazalwane. Again dedicate umsebenzi bathembe njengoba ngithi bathembe awubathembe labantu uNkulunkulu noma ngabe benza wrong wena uzobalungisa sebenzile wrong ukuthi hayi lana bakufanele kanje bazalwane. Ugcina ungalali une-stress awuphumuli kunomsebenzi wophathele kakhulu futhi bayakuyeka. Isikhathi ufuna ukwenza bayakuyeka labo mama. Nkosi yomusingusise uJesu Kristu waseNazaretha ibingelela ubuholi bonke becombine ngiyathoba kakhulu egameni lenkosi uJesu ngiyabingelela ubuholi egameni lenkosi bonke ubuholikazi obukhona kule ndawo ngiyabingelela ebandleni lonke elikhona kule ndawo egameni lenkosi. Ngiyaxolisa egameni lenkosi uJesu angijwayele. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ngiyabingelela kosingabo ngiyathanda kakhulu ngiyabingelela abakhadebe mama ukhadebe ngiyathoba ngiyabingelela mama Masilela umgcotshwa ubaba wethu baba Masilela ngiyathoba kakhulu egameni lenkosi uJesu. Isihloko engizosikhulumisa sijule kakhulu bazalwane kuthiwe ngizoxoxa nje ngebandla ngomama nje bebandla nobuholi bonke. Ngicela nje ukusho lokhu uma sisenkonzweni asiyijwayeze nje noma ngathi program ile kangakanani ngoba sesila siyijwayeze siyiyeke igijima ngendlela umoya ongcwele ufuna ngayo. Ngiyawuthobela kakhulu umoya ongcwele okhona nathi kule ndawo egameni lenkosi uJesu. Ngicela ukuqala la uJesu uma esethempelini eneminyaka e12 eshiwe abazali bamkhohliwe esethempelini uJesu. Uma bejika bekhumbula besendleleni uma bebuya unalomusho umugqanyana awushoyo uthi umame nabafowethu yilaba abalizwa izwi likaNkulunkulu balenza.
ngikulomuqa nje ukuthi laba enginabo la umama nabafowethu Jesus yibo laba abalizwile izwi likaNkulunkulu balenza sisesikhathini lapho izwi likaNkulunkulu lithalaliswa khona lenziwe ngathi alinamsebenzi sisesikhathini la sizazi thina khona sizibheke thina sikhohliwe imandate okuyiyona eyenza ukuthi siye bandleni likaNkulunkulu ngizobuyisa nje omunye nomunye ngizothi kahle masiqikelele sazo kuyiyona nto esikhiphe emakhaya eyenza ukuthi sigeze njalo ngesonto siye enkonzweni. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngezwini nje mama wami mina ngumuntu nje wezwi angikwazi ukuxoxa nakulo. AbaseThesalonika bokuqala ichapter 5 ngicela nje ukufunda verse 12 ngehle nje nayo umoya ongcwele ngizothula la ongilayela khona ukuthi ngithule. Ngiyakholwa isihloko mabazise abaholi babo balulekani kepha siyancenga bazalwane ukuba nibazi abakhandlekayo phakathi kwenu nabaniphetheyo enkosini nabanilulekayo nibazisise kakhulu othandweni ngenxa yemisebenzi wabo. Hlalisanani ngokuthula kepha siyaniyala bazalwane ukuba niluleke abadanileyo nisekele ababuthakathaka ukuba kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi kepha jongani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakubo bonke. Sengizogcina thokozani njalo khulekani ningaphezi kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani ningamcimi umoya. Amen bazalwane. Ngizokhuluma nebandla bangcwele. Umpostoli Paul la simthole xoxa nebandla laseThesalonika. Bazalwane uma engena ebandleni uyabona lona lihle. Siyambonga uNkulunkulu lihle lona ibandla futhi lenza kahle phambi kwabantu. Siyambonga uNkulunkulu kodwa umeseqaphela ebhekisisa ngoba kahle umoya kaNkulunkulu wawubusa kuye. Sizokhumbula ukuthi uma eshaywa unyazi khona okwenzeka kuye uzuthi uma ekhuluma nomprofeti athunyelwa kuye uthi mina ngiyibonile inkosi. Ngiyacela haleluya. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Uma ke ehambe ekhuluma lezi ndaba uzikhuluma ngokuqonda nokuqondisisa uyaliyala ibandla ukuthi lalelani bandla laba baniholayo phambili bazisiseni kakhulu kangaka. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Usethi ke hlalani ngokuthula okuyona nto kumele ukuthi ingakhohlwakala ibandla ukuba nokuthula. Hayi sibaphethe Nkosi yakho baxokozela baye ngapha baxokozele baye ngapha. Kodwa ke namhlanje umpostoli Paul sonke sisendlini kaNkulunkulu uzosikhuza ukuthi masibe nokuthula sithi singaba nakho sibe siqonda ukuthi kahle
bona sibahloniphe kodwa sazi ukuthi ukhona ohleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu osinxuselayo isikhathi esiningi. Sembonga uNkulunkulu. Amen. Egameni lenkosi usethi ke qaphelani kungabikho ophindisela omunye okubi ngokubi. Nyawukhuza lo moya emabandleni. Ngicela ukukhuza lo moya egameni lenkosi. Ngicela ukukhuza lo moya kwake ngizomthola. Sembonga uNkulunkulu. Ukhona lo moya ukuthi ungenzile lokho ngizomthola. Ngicela ukulikhuza ibandla ukuthi kahleni ke manje. Nkosi. Njongo yokukholwa siye ekhaya abantwana basekhaya. Asingakukhohlwa lokho. Izwi lamaHebheru sasina umuzo miyo la. Kodwa siyawufuna angasoya kanjani? Kozayo sibhizi nalokho. Sibhizi sinamathele kulokho. Sembonga uNkulunkulu. Lithi thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Abakhuleki kabazalwane. Babheka ukuthi wena mholi bakhulekele. Bona bayihlalele nje bangakhuleki. Bangakhulekeli bagade nje ingxaki. Yabona msukwana wena wenza iphutha mamasilela. Msukwana wenza iphutha mamhadebe. Ibandla liyonotha lithi ukwenzile lokhu futhi asisi ukumxolela. Kahle kahle futhi siyalishiya nale bandla. Oho ucabanga ukuthi siyamncengani. Sikhohliwe. Jesus. Senkosi content aluyiveza. La igama lakho lilotshwe khona. Qaphela. Sembonga uNkulunkulu. Ukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu. Ngani kukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu uKristu Jesu. Baba bazalwana benzelwa konke kodwa bangaboni. Bayancwatshelwa Nkosi yami ubamasilana babahadebe abantwana babantu baphuma izulu lina shem. Bahambe bayoyenza umsebenzi. Basebenza ngokuyikhandla libuye ibandla lithi nqunu. Vele bekumele. Umsebenzi wakhe wathi uyalifuna ibandla. Then akayibona. Abathe yafona omunye athi mina ke yami ngifone usayivulile wena mina yami ngiyivalile. Uyivuleleni ke wena? Ngoba manje usazosidina. Sembonga uNkulunkulu. Akhohle ukuthi naye ngelinye ilanga. Ngicela ukuliqaphelisa ibandla. Kahle kahle uma sisebandleni. Mama wami sizama ukwakha umzimba kaKristu. Injongo bazalwane yilokuthi ngelinye ilanga umkhulu wayengifundisa wathi kimi lalela mntanami inhliziyo yakho ngelinye ilanga uNkulunkulu ekubeke phambili isazothi ngelinye ilanga ibekwe kuqala zilandele ezalaba obaholayo zibe khona inhliziyo bese bayakubiza bathi woza nomsa sangibiza ngonomsa wathi woza ke nomsa uzokhethe yakho ubathe uyayibheka imnyama Nkosi yami ayibonakali ngisho umbala ubathe uyarounda ubheka nalezi ngoba zange ufundise kahle zimnyama ifana neyakho. Sembonga uNkulunkulu. Wathi ke nakho kuzokwenzeka. Lenhliziyo yakho kuzomela ukuthi uyithathe. Nalabo abakulandelayo bese bayazithatha ezabo. Ngoba uzukuyithatha kuqala bangazithatha ngazibona. And then ke wena mawuqeda ukuyithatha nabo bozozithatha kodwa umbuzo ozoba kuleli bandla ukuthi bawusisaphi imholi. Yingakho esikhathini esiningi nesincane mama wami usithole ngifuna ukuthi mangigxile kakhulu kulezi zindaba ngiyeke lezi zala. Bazalwane yazi ngiyaxolisa mama usithole. Mama ngiyaxolisa kakhulu. Ngelinye ilanga ngeke ngabuka umuntu ofayo ngaphinde ngabuka omunye ofayo ngababuka abangafani. Sembonga uNkulunkulu. Amen. Ngeke ngabuka abantu abafayo ngeyikhathe ezihlukile kodwa ukufa kwabo kungafani. Ngathi ngiyambuka loyana wokuqala ngabuka lo wesithu ngakhumbula loyana wokuqala wayemamatheka. Lo wesibili ugcwele ubuhlungu obumangalisayo.
bathi bakhuluma naye babathe bayamkhulumisa babathe kunale nyembezi mamthanje kwayo eyayingihlupha kulomuntu eyayiza izijikela ayehla ikhuphuke iyeza nje iphinde ihlale lana ngakhumbula lo yana engengambona ngamthola nje mama Thekile kungana nenyembezi Hallelujah. asihambeni ngokukholwa sigade ukuthi mhla wokuphela kuyoba khona ubunzi asingakhohlisani mahla amakwayikwayi hey mahla amajazamhla masingakhohlisani sibahle kakhulu kodwa siyene enkosini haleluya nebandla lakamama Masilele hambani kodwa nihlele enkosini kodwa nazi ukuthi ukukholwa kwenu akukona ize sembonga uNkulunkulu sengigcina bazalwane ngiyabonga mama Sithole ukungihlonipha lithi la elokugcina ningamcimi umoya ngangasuka umoya ongcwele ebandleni likaNkulunkulu akangashoti umoya ongcwele baba Masilela mama Masilela babukhadebe mama Khadebe bondleni ngezwi likaNkulunkulu awungacinyi umoya ongcwele ucinywe yini mawungacinywa umoya ongcwele ucinywe into ezenziwa bazalwane maningawucimi umoya kaNgcwele kaNkulunkulu Umusa
futhi ngibingelela umama wami uMamzondo mamthanje kanye cabinet yakhe yonke ngiyabingelela abagcotshwa bakaNkulunkulu ngokukhethekile futhi mama Masilela nobaba mama Hadebe Bhungwane ngiyathoba kini abagcotshwa bakaSomandla uNkulunkulu anenze kahle kulesikhathi esikhathini samanje siyambonga uNkulunkulu bazalwane simbonga ngibingelele umama bonke ngibingelele umama bonke bagcotshwa bangaphakathi kwendawo ngiyathoba kakhulu bagcotshwa bami uNkulunkulu emuhle siyambonga kuNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu wethu ongalinganiswa nalutho uNkulunkulu wethu osithanda ngisho nala izwe selingasasithandanga kodwa wethu Thixo wasithanda uNkulunkulu wethu oke walunga empilweni zethu nala isimo sempilo usibona ukuthi sishona phansi kodwa uNkulunkulu walunga siyambonga bazalwane uNkulunkulu wethu simbonga ngekhathi zonke simbonga nalapho ubona ukuthi ngana uyafika empilweni zethu kodwa uNkulunkulu avele siyambonga bazalwane lo Thixo haleluya bangcwele nami nje umama wami ungithathe ngisho notice satisfied umsebenzi wopholi vele akunakuthi uzoprepare sengisho mina umsebenzi wopholi akunakrema amavesi akunakuthi uzoprepare umsebenzi wopholi mase please ukuthi ngelilanga mama Masilela mama Bhungane abahola bekho fanele incwabi umsebenzi wopholi amavesi fanele ahlala ready uma ngabe kuthiwa nasi isidumbu sesila umsebenzi wenu awuqhubeke haleluya bazalwane egameni kaJesu nama ngeke ngibe mude bangcwele kunencwadi kade uGenesis 37 okay la uNkulunkulu ekhuluma khona noJoseph haleluya bazalwane ngeke ngishelele lamazwi singabo mama Hadebe kulama viki aphelile ehlezi nje emoyeni wami ahlezi nje lamazwi emoyeni wami kulamalanga uNkulunkulu unokungipha ke i-testimony engizohamba ngayo unokungipha into engizoyibamba ngalelo viki or ngalelo nyanga uma ngabe ezothi kimi mamnkosi uvela fike athi kule nyanga sithi yandisa ukukhola kwami kodwa kule nyanga uNkulunkulu ukhuluma nami ngoJosepha nephupho uthi ungalibulali iphupho lakho uthi ungalibulali iphupho lakho bazalwane uJosepha at the age of 17 years izwe iBhayibheli lithi uJosepha wafika waphupha ekuphupheni kwaJosepha uyahamba uyochazela abantwana bakubo abafowabo iphupho ngisho nabazali bakhe iphupho kodwa ke endleleni sekuvuka umona kubafowabo endleleni izwe iBhayibheli lithi kwavuka umona kubafowabo ngisho ebafowabo uma sekwakachazela iphupho ukuthi ngizokuba mkhulu ngelilanga kodwa niyokungikhothamela azange bayithanda le ndaba abafowabo izwe iBhayibheli lithi bamthatha uJosepha ngelilanga bayomkhumula impahla bamlahlela emgodini haleluya bazalwane mama Masilela mama Bhungane sithi ukuthi namhlanje khona bobaba besizoke sithi uyiharava nje lento sike sithi uyiharava nje yabona besizo manje ngoba sihlonishwa abaholi besizo sithi nje sike sithi uharavana kancane la sikamane sifaka ikama ingene lapha liphume ngapha ngoba ziningi izinto ezenzeka la kubo mama mholi haleluya harava ziningi izinto ezenzeka la kubo mama mholi Jesus Baba Masilela Baba Bhungane iphupho lakho the vision uNkulunkulu akalibekanga komunye umuntu uNkulunkulu iphupho libeke kini omunye umuntu angeke understand iphupho uNkulunkulu alibeke kini and iphupho leno akusele omunye umuntu iphupho leno akusele ibandla liphuphanga umuntu ophuphisiwe la haleluya Jesus so angeke kwenzeke ukuthi ngelilanga uvuke wena uthi ibandla ubuza ibandla ngephupho lakho ngeke kwenzeke haleluya yingakho uJosepha wama ephupheni lakhe emaphupheni akhe akazange afuna ukusintsha uJosepha ephupheni lakhe futhi uJosepha ayikho into emnyakazisa ngisho noma sebemvalele etilongweni noma sebemlahlela emgodini akukho uJosepha okwamnyakazisa ephupheni lakhe wahamba uJosepha waze wayofinyelela ezweni laseGibhithe la wayoba inkosi khona kwafezeka ini iphupho
malungacimeki iphupho ngokuthi wena usaba ibandla. The vision is visionary. It's you. Umama Masilela nomama Bhungane bona bazoba basizi. Umuntu ophethe vision ubaba. Abasizi. Ungavuki ngelinye ilanga uthi umngami. Uyo ozophatha ibandla. It will never happen. Ivision uNkulunkulu uyibeke kuwe. Umama Nsibande gogo Nsibande kulela viki eliphelile ukhuluma lamazwi wathi uAdam noEva uNkulunkulu maseke bona ukuthi akukuhle ukuthi indoda ihlale yodwa wamisa konke wamenzela umsizi wamlalisa ubuthongo ukuthi ugogo uthi bomama Hadebe nomama Masilela uthi maningabi usizo maningabi usizi kodwa nibe usizo. Ngambona umama usizi umama oletha ukukhala ebandleni umama othi abantwana ebebona ukuthi baswele avela afaka usizo oluwesi ebandleni abe usizi eduze kwamyeni wakhe asiphethanga amasonto thina ivision ikuba amasonto si right la sizenzela into yethu mama sonto la si right la mama singaphakamisana sibekenele sehlisane sibe si right la kodwa ebandleni ivision singadideki into mama singadideki owami umsebenzi eKhanket ukuthi ngiyothi ubaba ngiyosupporta ivision kamyeni wami. Ngisho noma ngabe sekuthiwa u12 ngena qala ngimi khonini ngifike ngihlale ngizithobe ngimlinde athi inkosi sihlangene mangabe ngibona ukuthi akekho tene nezakhe sukuma mina ngithi kulento kuyo yindlu yakho because we are here to support ivision yakayeni bethu uma usuka la mama club uthi masingasicishini isibani bomama masingasicishini isibani masingamkwatisa umoyeni wethu ngokungenzi kahle kwethu ebandleni ayikho ke inkinga yomama Mholi ofuna ukutatanyiswa angibona problem ngomama Mholi ofuna ukudokisa icathulo ofuna ukupheza amakuthi ofuna ukupheza ingono ofuna ukulungisa amaglasi ofuna nenkinga yalo mama makebona ibandla nje ubona ishozi zakhe ishozi abantwana babantu bezela ukuzoshoza yena bazomgcosa icathulo akakhona nokwenzani abaholi labalandile akunamuntu ozodla uhleli nje ayihlalele nje umama Mholi akasafaki-ke nama exactly ukuthi a-delegate awukho umsebenzi wakhe ebandleni. Ngizonibekisela ngani bazana sekhala phansi yahlala mama Sithole ngizonibekisela ngani ne ngifuna ningizwe ngokukhola le ndaba nithathe ngokukhola ungayise enyameni mina nginesakhiwo le emndini uNkulunkulu lokho kungana ngiphakona ngabona laba bazalwane khona mama futhi amen nabo mama Njongo bangazideni mina ngiyayiklinela isakhiwo angithi manje yomyeni mama ngiyaya lapha and ngiyasupport vision yendoda yami I do this masengibona ukuthi laba abaklinayo aba-allocate-iwe for umsebenzi sebayarobha angibatsheli I come myself ngithi bantwana bami ngizolina nini bathi hayi mama ngolosithathu ngithi okay ngizobe nginani bogele le nto polite with a polite man ube nendlela umama abe nendlela yokwenza umama simelanela ngathi khuluma i-wisdom ebantwaneni bazokwazi ukukulalela ngiba nendlela ngithi bantwana wenzeni team siyoklina ne kanti ngibonile ukuthi sebenzani sebayarobha ngoba ngiyazithanda angifuni into engcolile so ngizozama zonke indlela zokuthi ngenze sure ukuthi nami I'm part of this team ngizolungisa lo monakalo ngoba and masiphuma lapho bazobona ukuthi mama yazi kunemehluko bathi ngoba khona ngithi abantwana bami kufanele ihlale kuhle
asibe nendlela abazalwane asibe nabomama abaqotho sizokwakha la inhlangano kaNkulunkulu masingayibhikizi makungafi iphupho ngenxa yokuthi wena usaba ukukhuluma uthe umama kule viki elipheli wathi khuza uyale usole kuyisikhathi ungeseyiso Nkosi yomusa Besemnikeza uapostoli Ntombela. Ngaleyo sikwenzi nje bazalwane abathandekayo yakithi. Soshalela nje abathembele. Troxoka igarantii sobesithi. Ukuthi siqedile abasiqedanga troxoka besithi. Izo yenza ibe msulwa. Azithengele lo manje. Haleluya. Thanda ukubingelela umoya engcwele kule ndawo. Egameni lika Jesu. Thanda ukubingelela abaholi. Becombine. Ngiyathoba kakhulu kule ngibonga. Egcobeni uNkulunkulu alibekile. Baholi egameni lika Jesu. Sithobela kakhulu. Banivula ngiphingelele abanye abaholi abangali egameni likaJesu waseNazaretha bese ngizophingelela abantu abakhulu abobaba esingabe kule ndawo ngiyanithobela kakhulu ngiyanithobela kakhulu amen abosingabo ngiyanithobela kakhulu egameni likaJesu inkosi yethu ephilayo ngiyambonga ke uNkulunkulu
umphathi ohlelo ngiphuthuma lokuthi nami kube khona engizokusho ebandleni likaNkulunkulu. Ukuhola ibandla umama Mholi yijeni ekuthola endleleni. Hey, ungekho aware. Uhlangana wena nesoka lakho qhubeka endleleni kube umlingani wakho. Awazi lutho ukuthi one day lo muntu uzoke ajike wena kuloko mazayikho abe yenye into. Kodwa ke ngoba ukhona umdala wezinsuku okwazile lokho wena ungakakwazi, uNkulunkulu umhlanganisa nje nawe, uyazi ukuthi kunejeni ekufanele nihambe, kodwa akuzi kuba kuhle ukuthi ahambe nomunye uzohamba nawe. Yingakho uNkulunkulu walalisa yena ukuthi kuvele wena ukuze endleleni ungazi ukuba inkinga ngoba usuka kuye. Endleleni mawuzoba inkinga ungasuki kuye. Bamba lomunye umuntu ufuna omunye umuntu. Yebo. Lizohamba endleleni limhlupha lo muntu. Hey Nkosi uJesu. Asabathi athi kuyakhulekwa athi mina ngikhuleki. Siyaseve bandleni athi mina ngiseve. Ubambo lurong. Kodwa makuyinyama yenyama yakhe akuzi kwenzeka ukuthi abeke istep inyama yenyama yakhe ibeke istep. Singabo mama ke abahamba phambi kwabantwana bakaNkulunkulu. AbakaNkulunkulu labantwana bodadewethu. uNkulunkulu nje ukuthi unethembe ngabo. Asiba only. Endleleni size sithi ungahambi nabo banibani, ungathandazi nabo banibani, ungahambi nabo banibani. Singabo bani? Asiba only. Umama uNkosi usuka la uthi kusuke kuthendwe ubaba. So thina siyasiza. Manje ngizothi namhlanje kunomuntu wesifazane engimthandayo encwadini yezenzo ukuze ngingachithi isikhathi abathi uPriscilla. Ayimi loyo. Dakanphila uPriscilla. Akatholakala uAquila ahamba yedwa. Priscilla ulele. Priscilla uyawasha. Priscilla ubhizi. And kwesinye isikhathi ke mawubhizi vele ngeinto ezibalulekile. Amen. Alikho iqala. Kodwa uthola ukuthi awukho busy mara uzenza busy. Ufuna ukuthi umyeni wakhe akithi angena ayi1. Angithi ufuna ukuthi ibandla kaNkulunkulu limbone ukuthi wena naye. Yebo. Wena naye nilimazene. Hey bazalwane ike isuka impekiseni ngesonto. Sometimes don't toilet nale idume. Sawulungile isuke. Uzu ukuthi hayi namuhla ithi angihlali. Namuhla ithi angihlali. Askisi baba. Abesathu baba. Yazi ngihlushwa yini? Yeah. Ukuthi kubizwe mina. Yeah. Wena ubizwanga. Uyasiza bazalwane innocently so uzinikele ngabantu but avuke athi yazi inkinga yakho yini? Awubizwanga. Athi bizwe mina. Usibona isitulo ukuthi yazini. Mangasukuma ngizobe ngirong. Mangasukuma la kule situlo ngizobe ngirong. Bathi ivuke lento kaNkulunkulu. Hey bakithi umsini ukuthi noma sekunjalo kodwa umsini ngoba siyalapha lapha ya kukhona abomama abadinga
umama ngizohamba khona sekunjalo angifuna qhamuke yedwa kodwa ngifuna ukukhaleka naye ngoba la umoya kaNkulunkulu umholela khona mina nami uqobo ufanele ukungiholela sesiyangena nasigena nje fasini sesiyahleka bekubheda bazalwane bekubheda sesiyahleka why kufanele wenziwe kanjalo thenjwe izulu umuntu wesifazane othenjwa amazulu ukuthi vele the enemy uma ufuna ukudisturba ibandla izodisturba wena bese maqeda kudisturbe ibandla sebonakele sekunjalo khumbule kukodwa ukuthi angisifakanga kule ndawo angisibekanga kule ndawo kodwa kunomnikazi we-appointment oyongi-appointa ukuthi ngizoma kule ndawo so no matter what situation for whatever be uPriscilla uNkulunkulu omusa nenzekayo